Amen. Baba Sibanyoni indaba zivele kumele isikhathi. Hallelujah. Amen. Amanye amagama nami la sifika khona isikhathi basangimi. Hallelujah. Ngoba nami ngiziko lomgodla mara awunazithulula ke la. Amen. Amen nako. Namuhla kwangathi ngifuna ukunika isketch noma i-framework yezinto ezizayo. Kube yiloyo naloyo ayinuka amakhwapha ukuthi mina ngime kuphi inkosi yami ngizisise. Hallelujah. Kodwa asiqale encwadini kaPetro qala chapter 2 ufunde verse 9 and 10 masinyane. First Petro singeniso sam chapter 2 verse 9 and 10. Oyitholile ayifunde inkosi yami ngizisise. Bazalwane sike saphila singenankulunkulu. Sike saphila siphile. Sike saphila senze sikwenzayo. Until uNkulunkulu afika kithi asisindisa. Lithi iBhayibheli walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe enzelwe yodwa. Ukuba yilo nalo yokholwa ngiyangaphuza benokuphila okuphakathi. Amen ngakho. Zakhethwa emndenini engakholwa. Zakhethwa ezweni elingakholwa. Zakhethwa edolobheni elingakhethwa. Lithi elingakholwa. Lithi izwi kaNkulunkulu la. Kepha nina niluhlanga olukhethiweyo. Awukho la ngoba uthandile. Ula ngoba ukhethiwe. Elukhethelwe injongo ethize. Ungakazalwa uNkulunkulu wakhe uzabakho. Kunomsebenzi akunike wona. So sila siluhlanga olukhethekile. Amanye amagama ukhethiwe. Phakathi kwey'daba ey'khona. Ukhethiwe phakathi kwey'febe ey'khona. Ukhethiwe phakathi kwemndeni engakholwa. Wenziwe umntwana kaNkulunkulu. Silasi isizwe sikaNkulunkulu. Siyisizwe sikaNkulunkulu. Ngaphambili sasingesona isizwe sikaNkulunkulu. Bekunamandebele amashangana sehlukene kodwa uNkulunkulu wasibumba wasidonsela endlini yakhe. Namhla siyisizwe sikaNkulunkulu. Inkosi yethu inibusise. Hallelujah. So uma uhleli la yazi ukuthi ukhethiwe. Yazi ukuthi ungumpristi kaNkulunkulu. Uma umemukela uJesu ubungcwele kuyifanele indlu kaNkulunkulu. Isizathu sokuthi ukhethwe ukuthi ushumayele okukhulu baloyo wokubiza. Amen kabona. Amen. Ngiyalibuza ukuthi nasifika ezulwini siyokwenzayo. Uyombheka uthini uNkulunkulu? Hallelujah. Uboke uhlale uzibuze ukuthi nangifa manje ngiyezulwini. Ngiyofike ngithini uNkulunkulu? Ngiyombhekelwa mbani? Uma ukhona la usengakhethwa ungakabi semzimbeni odwa nabakhethiweyo. Ngicela ukuthi inhloko yakho keyisebenze namhlanje. Ngoba isikhathi siphelile bazalwane. Yiloko engifuna ukukhuluma ngako la. Isikhathi siphelile yilo naloyo akazilungiselele. Silindelwe izinto ezimbili. Ungafa noma uJesu azosilanda. Amen. Angadabulisa ukuthi ufe ibhokisi lila inhliziyo zethu zibebuhlungu ukuthi kanti ukuphi. Kumnandi ukungcwaba ikhona. Amen ngakho. Hallelujah. Amen.
manje ngenxa yesikhathi sami ngizogijima ukubhala abhale ungafunda ekhaya. Inkosi yami engusisi. Uma ufunda uDaniel chapter 9, uNkulunkulu wembula imfihlakalo eyimbulela uDaniela ukuze nathi sikhole ukubona ukuthi kwenzakalani. Wamnika isiprofeto samaviki am-70. Amen. Iviki neviki iminyaka eyi-7. Amanye amagama 70 times 7 ungaki? 70 times 7 49 manje. Uwayiwazi manje nje. 70 times 7 ungaki? 490. Amen. Wamnika isiprofeto esikhava isikhathi ayephila ngaso 490 years. Wasikhuluma wasiunderstanda, wafa washiya, sisele sisesekithi manje. Sisakhuluma namanje. Hallelujah. Amen ngabona. Kule 70 yamaviki kudlule 69. Kusele iviki eliyi-1 emele libe khona. Le viki eliyi-1 iminyaka eyi-7. Ngiyakenza ukuthi uzomfunda ngoba ngenxa yesikhathi sami nginika i-framework ukuthi bazalwane u-69 wamaviki uphele ukubethelwa kaJesu kwabe siyaphelela leso sikhathi. Kusele iviki eliyi-1 lesikhathi thina sikiso ayisilo lelo viki. Lesikhathi esikiso yisikhathi somusa, grace. Amen. Kunabantu abatolika i-grace kabi. I-period esikeyo yebandla la kwakhiwa umzimba embandleni kaJesu kusebenza umoya ongcwele uqoqa ababiziweyo ubaqoqela endlini kaNkulunkulu ubaprephelela ukuthi bamele bashwithwe bahambe. Amen. Nikona? Sokusuka AD1 kuze kube namhlanje isikhathi somusa. Lesikhathi somusa siyaphela. Izwi lenkosi lithi uNkulunkulu waphuphuthekisa u-Israyeli ukuze thina bezizwe sikhona ukungena. Hallelujah. Lo mnyango uzovala. Once the full count of the Gentiles ingenile, once abafanele ukungena bengene bonke, uzovala lo mnyango. U-Israyeli avuleka amehlo akhona ukubona ukuthi uJesu uyinkosi, ngoba bambethela bangamamukeli ukuthi uyinkosi. Hallelujah. Amen. Seduze ukuthi siphele iwashlet enkulu mu-Israyeli. Lento yenzeka lapha inanga uyibhekisise. Inkosi yami engusisi. Manje uma sikhuluma ngoshwithu yini le isho ukuthini? Ushwithu. Uma sikhuluma ngalento kakhulu abanye abayazi, abanye abayi-understand bacabanga ukuthi kuyadlalwa. Akudlalwa. This is very serious. It's serious business. Yini ushwithwa? Kubulwa kini. To be snatched. Kusho ukuthini? Akazi. Nifundise kangaka ngoshwithwa. Asikezi? Ukususwa. Oh, ubalekiswa. Uyabona nakuzimoto niphakathi kwendlela. Na uhamba nomntwana uyambamba umshwitha. Awumncane ukubaleka nento. Uyamshwitha. Ngoba umbalekisa kuphi? Ngozi. Amen. Bonke abazalwane bebandla abasindisiwe abathethelwe izolo ilesizwe esikhethiwe. Kuyofika isikhathi la basuswa khona. Basuswa emhlabeni
Haleluya. Kunento ezayo emva kokuhlwithwa kwabo. Amen. Amen. Siyabalekile. Sibalekiswa nengozi ezayo. Haleluya. Kala bafishane ngenkulumo nge-great tribulation. Inhlupheko ezingazange zibe khona esibalekiselwa zona. Haleluya. Amen makolo. Inhlupheko ezingazange zibe khona. 1 Thessalonica chapter 5 verse 9. Kuneyinhlupheko ezizayo. Ende ozosala esipithweni uzongena kulezo inhlupheko. Ngizama ukuvala umnyango wokuthi hlwithwa umasayi uhambe uye ekhaya. 1 Thessalonica chapter 5 verse 9. Ngokuba uNkulunkulu kasimiselanga ulaka, kepha ukuba sizuze ukusindiswa ngeNkosi yethu Jesu Kristu. uNkulunkulu thina kasimiselanga ulaka. Yingakho sizosuswa. Yingakho sizowubuka. Ibandla before kufika lento ezayo kumele ubule lisuswe. Kuyosuswa abaredi. Ayisibo bonke abazohlwithwa. Haleluya. Yilabo abalungele kuhamba. Yilabo abahlanzekile. Yilabo abalungile. Haleluya. iBhayibheli lithi kuyokhalipha ilomo. Haleluya. Kumele zengelosi. Kube nenhloko enkulu. Haleluya. Abalele bathini bazovuka abalalele enkosini. Nathi sobe sikole sizotransforma uphila. Haleluya. Sihlangabeze inkosi emafini. Kukhona into esibalekelayo. Sibalekela inhlupho ezizayo. Haleluya. Awuyo uhlwithwa ngokunesiphiwo. Awuyohlwithwa ngokushumayela kahle. Awuyohlwithwa ngokuhlabelela kahle. Awuyohlwithwa ngoba uthandazela abantu bakude. Kodwa uyohlwithwa ngokungcwele bakho. Uma bekuya ngathi besingathathi ihloko zethu sihluthe nazo. Kodwa uNkulunkulu akasinjalo. Uhlola izinto ashole nenhliziyo. Haleluya. Asimiselwanga thina lokuhlupheka okuzayo. Haleluya. Amen. Lokuhlupheka engikhuluma ngako kumiselwe ipunishment yaka-Israyeli. Ipunishment yamaJuda. Kodwa ngoba abantu bethanda izinto bedlala endleleni bazongena. Kukhona abasontayo abangeke bahlwithwe. Kukhona abangakholwa abangeke bahlwithwe. Bayongena kulokuhlupheka. Kahle kahle ngokumele kubekelwe uIsrayeli. Lithi lenkosi bathi uma bebethela uJesu bathi haleluya. Igazi lakhe alibe phezu kwethu nabantwana. Azange bamamukele njengenkosi. Haleluya. Leyo ndaba bazokwanishelwa ukuthi uJesu akazubhekele kwezekele. Uma Jesu wangena eJerusalem bamamukele njengenkosi, zange bambethele thina ngabe siku. Ngoba kwavaleka umnyango. Lesikhathi bethu buya bamamukele, baba bambulala. Thina sakhona ungena senzelwa lowo msebenzi. So thina sihawukelwe. Haleluya. Abantu abahawukele bayashuthwa. Babona ngathi sekhaya lokulo. Ukukholwa isiko akithi. Ukukholwa ngoNkulunkulu. Siyokholwa njengokusho kwani kwempala. Iya ku-Revelation chapter 6. Sambulo chapter 6. Hale kufunda kuverse 1. Mase ngibona
nezindaba ezine sisho-ke njengezilokuma sithi woza. Ngabona bheka nanto ihashe elimhlophe lohlezi phezu kwalo ephethe umtawo wanikwa umqhele. Waphuma engonobayo nokuya kunqoba. Nalapha livula uphawu lwesibili, ngezwa isidalwa sesibili sithi woza. Kwase kuphuma elinye ihashe elibomvu nohlezi phezu kwalo waphiwa ukususa ukuthula emhlabeni ukuze babulalane. Banikwa nenkemba enkulu. Kuthe selivula uphawu lwesithathu, ngezwa isidalwa sesithathu sithi woza. Ngase ngibona bheka nanto ihashe elimnyama nohlezi phezu kwalo ephethe isilinganiso ngesandla sakhe. Ngase ngizwa kungathi izwi phakathi kwezidalwa ezine ukuthi ibheke kakolweni ngodinariyo nezibheke ezintathu zebhali ngodinariyo. Kepha wafutha newayini ungaboni. Nalapho livula uphawu lwesine, ngezwa izwi lesidalwa sesine sithi woza. Ngase ngibona bheka nanto ihashe elimpofu lihlezi phezu kwalo. Igama lakhe lalingukufa neHadesi. Lalandelana naye base benikwa amandla phezu kokwesine komhlaba ukuba babulalane ngenkemba nangendlala nangokufa nanezilwane zomhlaba. Nalapho selivula uphawu lwesihlanu, ngabona phansi kwe-altari imiphefumulo yababebulewe ngenxa yezwi likaNkulunkulu nangenxa yobufakazi ababenabo. Babemeza ngezwi elikhulu bathi, koze kube nini mbusi ongcwele noqinisileyo ungahluleli uphindisele igazi lethu kulaba abaphileyo emhlabeni na? Base benikwa kwaba yilongo nalo ingubo ende emhlophe. Washiwo kubo ukuba baphumule isikhashana baze baphelele abayizingceku kanye nabo nabazalwane babo ababeza kubulawa njengabo. Siyabona. Yes, 1:24. Le ndaba ichazwa ngo-1:24. Kaloku verse 1. Wasondela abafundi bakhe ukutshengisa izakhiwo zethempeli. Waphendula wathi kubo, anikuboni konke lokhu na? Ngiqinisile ngithi kini, akuyikushiywa lapha itshe phezu kwetshe elingayikudilizelwa phansi. Esehlezi entabeni yeminqumo, abafundi bezwa kuyo bebodwa. Bathi, sitshele ukuthi lokhu kuyakuba nini? Nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe siyakuba yini na? UJesu waphendula wathi kubo, qaphelani ningadukiswa muntu. Ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami bathi mina nginguKristu, badukise abaningi. Niyakuzwa izimpi namahemihemu ezimpi. Bekani ningethuki, ngokuba kumele ukuba kwenzeke. Kepha ukuphela koba kungakafiki. Siyabonga kancane. Manje kuphuma amahashe amhlophe. Kunehashe elimhlophe eliphumayo. Ogibele kilo unikwa inkemba. Ogibele kilo uyahambela kubhiza. Haleluya.
ulandela le nkulumo, uma ibandla lihamba, uma ibandla lishwitwa, kuyovela umphiko uKristu. Le hashe elimhlophe isiprofeto ngomphiko uKristu, Antichrist. U-Antichrist thina ngeke sitholela uma sikholwa kahle. Amen. Lizohamba ibandla. Uma lahamba ibandla le-judgment iyoba la emhlabeni for 7 years. Ibandla lizabe lisezulwini. Kodwa kuyovela umphiko uKristu kuqala. Abaziyo bathi lo mphiko uKristu uyovela eSyria. Hallelujah. Ene uhlakaniphele ngendlela emangalisayo. He's a genius ngendlela ephakeme. Ene naseyintini ukhona lithi iBhayibheli uma ufunda uDaniel uyafika enze i-agreement nabaningi for a week. Niyangizwa mithi? Uma efika umphiko uKristu uyokwenza i-agreement no-Israyeli, kuphele izimpi kwa-Israyeli, kube khona ukuthula, abathembisa ukuthi for 7 years angeke abahluphe. And the 7 years it divided into 3.5 years. Hallelujah. Ile hashe lemhlo u-Antichrist ayisiyo uKristu lo. uKristu vela muve vela ezulwini eza nemabutho wasezulwini egibele hashe lemhlo. Lo mu-Antichrist uma efika akafikela ngobumnandi, ufikela ubulukhulu. Kusho ngamanye amagama kule 7 years, first 3.5 years izaba ngathi nokuthula, akhohlisa. Amen. Hallelujah. Indaba yokuqala kusebenza second 3.5 years. Ila kuyobe kulukhuni khona. Ila kuthiwa inhlupheko ezingazange zibe khona. Manje le judgment yamaJuda is divided into 3. Kuna judgment yama-seals. La kuvulwa khona impawu. Kube khona i-judgment yama-trumpet ayi-7 ashaywayo. Kube khona izitsha ey'thululwayo zinama-group nenye nelinye inhlupheko zayo. Ngizokunika uyofunde ekhaya, Inkosi yami engusisi. Haleluya. Okwesibili kuphuma ihashe elinjani? Elibomvu. Ihashe elibomvu izimpi. uMateyu uthini? Niyozwa ngezimpi nabahebehebe ani? Izimpi. Haleluya. Impi ichitha igazi. Amen. So le hashe elibomvu lisignifier izimpi. Kuyoba ngezimpi. Le nto khona manje cishe alikho izomaliwa kilo. Sekulakini la kuphela. Kodwa nala izawusuka. Haleluya. Ngizawulala emahlathini. Nkosi yami engusisi. The more isikhathi siya zizoba worse and worse kuya le phambili. Inkosi yami engusisi. Kodwa kokuqala uma ibandla lahamba umphiko uKristu, Antichrist uyavela. U-Antichrist umuntu, uSathane we-Trinity. KunoSathane uDraco, kube noSathane u-Antichrist, kube noSathane umprofeti wamanga. Hallelujah. Angithi sinobaba nendodana nomoya ogcwele. Naye unazo lezo zinto. So uDraco ngubaba owakhona. U-Antichrist umelene noJesu. And then lo prophet wamanga umelene nomoya ogcwele. Hallelujah. Nisekhona? Cela ukuhamba nani kancane kancane. Hallelujah. Nakuphela isikhathi ngiyahamba nami ngizayiceda ngelinye ilanga. Amen mabona. Ihashe lesibili lithini? Emva kwelomvu. Cela nifunde masinyeko la. Angingabhali la. Kuna hashe elibomvu bese kuba nehashe enjani? Elimnyama. Ogibelele hashi uphethe isikali. Amen. Selifunde. Uthese
sakhe. Kuvulwa izimpawu zivulwa nguJesu. Hallelujah. Uma evula kuqale kuphuma uAntichrist. Esesibili kuphuma elibomvu izimpi yaliwa all over. Cishe umhlaba manje ukhame unezipheyi nezingaboni. Izimpi eziningi. Then yesithathu la kuliwa khona asikho isikhathi sokuphela. Asikho isikhathi sokulima. Asikho isikhathi sokusebenza kubhekene nempi. Kuzongena indlala. Ile hashe lemnyama. Uyabona kodwa isikali siyasho udenariyo khuluma ngodenariyo awufunde Verse 6. Ngase ngizwa kungathi izwi phakathi kwezidalwa ezine lithi imbeke kakolweni ngodenariyo. Imbeke kakolweni ngani ngodenariyo? Denariyo imali yobe kudayiswa and then Lezimbeke ezintathu zebhali ngodenariyo. 3 ibhali iy'thelo zakwa-Israyeli ziyothengiswa ngodenariyo. Kuyobe kunendlala all over kodwa ibheke kubantwana baka-Israyeli. I-punishment emele babhekane nayo. Qhubeka. Iyasho lesithathu lelo. Lesi-4. Lapho livula uphawu lesine ngezwa izwi lesidalwa sesine sithi woza ngase ngibona bheka nanto ihashe elibomvu nohlezi phezu kwalo. Ihashe linjani? Elibomvu nohlezi phezu kwalo. Igama lakhe lalingukufa ne-Hades. Lalandelana naye base benikwa amandla okwesine komhlaba. Buyela kuMateyu 24 ufunde uverse 5. Wehle uyepha. Singazibale inoto ezinto. Ngoba lo 6 uchazwa la kuMateyu 24. Ake ngitshela uMateyu 24 thina sikho lapha ibandla likho ibandla liqhuthiwe. Manje siyathanda ukuthatha uMateyu 24 kwangathi siyoba affected. Thina siyobe singasekho. Mateyu 24 ubhekene namaJuda. Qhubeka. Verse 5. Ngokuba kuyabuza abaningi ngegama lami bathi mina nginguKristu badukisa abaningi. Niyabuzwa izimpi ezingamahemuhemu. Bhekani ningethuki ngokuba kumele ukuba kwenzeke kepha kuphela ngoba kungakafiki. Ngokuba isizwe siyakuvukela isizwe nombuso uvukele umbuso. Kube khona indlala nokuzamazama komhlaba izindawo nezindawo. Kulezi 3 lapho. 1 isizwe siyovukela isizwe nombuso uvukele umbuso njengoba kwenzeka manje. Hallelujah. Nebese liveza ukuthi leli verse yini okulandelayo. Indlala yoba nendlala. Hallelujah. Yile yasho lamahasha ngane inkosi yami ngibusise. Kube nokuzamazama komhlaba. Umhlaba uzamazama manje nalabo okungamelanga kuzanyazane khona umhlaba. Lezi zinto ziyaphambili ziyaqhubeka. So impawu ezikhomba ukuphela nokuhlonela kwezinto. Uthi uJesu lezi impawu kodwa ke akusiko ukuphela kwesikhathi. Kodwa progressively ziyaqhubeka ziyaphambili. Inkosi yami ngibusise. So uma ubona kuzamazama umhlaba khumbula uMateyu 24 khumbule ihashe. Amahashi angu-4 angale kusambulu. Ngoba lamahashe achazwa kuMateyu 24 ukuze izinto zihambe kahle. Uma ufuna uMateyu 24 ufunde isambulo 6 ufunde noDaniel 9 uzohlanganisa lento iphelele. Inkosi yami ngibusise. Uma kuvulwa uphawu lokuqala kuvele ihashe elimhlophe. Elesibili kuba nelibomvu eliyimpi. Lokuqala uAntichrist. Elesithathu uma luvulwa uphawu kuvele ihashe elimnyama okuyindlala. Hallelujah.
Amen. Elesine velela impunga okukufa. Ubonakala yasho impunga phezulu ukugibele ukufa. Ulandela phezulu ukugibeleleni ukufa kulandela iHades. iHades ila kuya khona abantu abangakhona. Hallelujah. Amen makhona. Nikhona? Then ukusuka lapho bazalwane uma kufika uPaulus 5 kuba khona imphefumulo ekhalayo ithi Nkosi ngoba nini ungangaphindiseli igazi lethu na le mphefumulo isezulwini manje ikwelesithathu izulu ise-altar. Haleluya. Ngaphansi kwe-altar abazalwane ababulewe ngenxa yevangeli la kulesikhathi sale 7 years esikhuluma ngayo inkosi yami ngoba bebandla bazobe besipithiwe behambile. Inkosi yami ngisithi haleluya. Uma kukhala ye7 kuvela izimpalampala trumpets. Kuvela ingelosi ziphethe ama-trumpet. Amen. Uma ingelosi ishaya i-trumpet khona okwenzakalayo. Haleluya. Ama-trumpet uzowathola ku-Revelation 8 obhalayo. Revelation 8 verse 6 to 13. No Revelation 9 1 to 12. No Revelation 9 13 to 21. No Revelation 11 15 to 19. Lapho kukhazwa lama trumpet izinto eziyokwenzeka uma kukhala lama trumpet. Hallelujah. Revelation 8 verse 6 to 7. Revelation 9 1 to 12. Revelation 9 13 to 21. Revelation 11 15 to 19. Ikhuluma ngale mpalampala. Manje ngizokunika isummary mina. Na ufike ekhaya uyifunde kahle ukuthi nakukhala le mpalampala kwenzekalani. Uma kukhala impalampala yokuqala kwehla umlilo ezulwini. Uhamba nesiqotho uwela emhlabeni. Ushisa konke okulihlaza. Umlilo uvela ezulwini uze emhlabeni uza nesiqotho. Ushisa konke okulihlaza. Trumpet number 1. Uma kukhala trumpet yesibili kusuka intaba ezulwini yomlilo. Amen. Kusuka intaba ezulwini yomlilo iwela emfuleni. Haleluya. Imfula yonke iphenduka igazi. Amen makhona. Umakhala wesithathu kuvela inkanyezi abayibiza ubuhembu umhlonyane uyehla uyongena emfuleni. Imfula amanzi azabababa. Amen. Uzayifunda kahle ekhaya. Kunika nje isamari njengonika isketch. Umakhala itilongo lesi4 ilanga nenyama neinkanyezi kuyonyakaziswa. Haleluya. Funda uJoel 2. Masinyane. Joel 2 sibone lento ekhulunywa la. Uzovele mafene yefele uJesu uzovele mafene
ngokuthululwa kamoya ngcwele. But kunephathi laphaya esingavami ukukhuluma ngayo. Hallelujah. Cala ku-30 verse 30. Ngiyakuveza izimangaliso kuphi? Ezulwini nasemhlabeni. Trumpet number 4. Kuyoba lezimangaliso. Qhubeka. Ilanga liyophenduka yini? Umnyama. Inyama ibe igazi. Izinkanyezi qhubeka. La ngilandelela ukuthi uma kukhala i-trumpet number 4, ilanga liyofiphaza, inyama ibe bomvu, ibe igazi, izinkanyezi ziyonyakazisa ziwe. Hallelujah. Yile nkulumo yakaDaniel nawehla nayo, ngoba phezulu ikhuluma ngokuthululwa kamoya ngcwele. But beyond that kumele kwenzeke lokhu. Uma kushaywa i-trumpet number 5, yophuma amadimoni emgodini ongenamkhawulo, i-abyss. Yophuma izintethe, ley'ntethe amadimoni. Hallelujah. Azophuma la madimoni, imsila yabo ilumisa ukafezela. Uma eziphuma lapha la madimoni, awafuni njani, kodwa ufuna abantu abanophawu kaSathane. Azobantitsha lithi iBhayibheli bayohlushwa ilabo bofezela for 5 months. Abantu bayofisa ukufa ngeke bayo. Manje ukufa sekwesaba manje. Kodwa nakwenzeka lokho bayahlushwa for 5 months. Ila madimoni angeke bayo. Hallelujah. Amen. Lisekhona. Then bese kuba khona i-trumpet number 6. Kuyovela amahashi. Amahashi anabantu azohamba kubhisa, abulala. And then kuthi u7 so announce manje izitsha eziyolandela. Inkosi yami. U6 ngani ngaku7 bekamemezela ukuthi kuza ama-trumpet. Ama-trumpet sekadlulile. Sekumele kuthululwe izitsha zolaka lukaNkulunkulu. That group. Ukukunika isithombe nje, uma kuthululwa isitsha sokuqala, kukhala le trumpet, abantu bayoshaywa ngamathumba. Bayoshaywa ngamathumba, niyalazi ithumba. Bayoshaywa ngamathumba, bamnika amathumba. Hallelujah. Okwesibili, ulwandle luyophenduka igazi. Okwesithathu, uma kuthululwa isitsha, igazi liyongcolisa imfula, imfula iyophenduka igazi. Leyo kuqala bekuwulwandle, manje imifula iphenduka igazi. Number 4, ilanga liyoshisa ngendlela ongazange uyibone. Wangathi msondele nawe, uma kuthululwa isitsha sesibili, liyoshisa ngendlela emangalisayo. Okubuhlungu, abantu angeke baphenduke kunaloko bayothunga uNkulunkulu.
Number 5. Isihlalo sobukhosi sikaSathane siyonganyelwa ubumnyama. Darkness. Number 6. Umfula iEuphrates. Iyokoma. Uyazi iEuphrates leyo. iEuphrates ise Arabia. Uyazi ukuthi Tigris neEuphrates. iEuphrates lapha eBabylon khona. Leyo mfula iyokoma. Ivulele amakhosi wasempumalanga, which is China, Japan and India. Eze kwa-Israyeli kuyiwa empini. Babenyelwa empini yase-Armageddon. They crossed that river. Beze baya e-Armageddon. Bafike kwala Armageddon ngoba umoya wamakoko am-3 akhipha akhipha umoya omubi amakoko am-3. Lo moya yiwo odonsa abantu badonsele empini yase-Armageddon. Empini yase-Armageddon uJesu uzobuya. Uma ebuya uyohlala entabeni yemnqumo. Haleluya. Bese ihlukana phakathi. Uma ihlukana phakathi, leyo mpikana kuleyo mpi yobanjwa uSathane afakwe emgodini womkhawulo. Kubanjwa umprofeti wamanga afakwe echibini lomlilo. Kubanjwa umprofeti wamanga afakwe echibini lomlilo. So u-Antichrist nomprofeti wamanga baya echibini lomlilo. uSathane uya ku-bottomless pit, i-abyss. Lapho uyoboshwa for 1,000 years. For 1,000 years uSathane uzabe eboshiwe. Yila uJesu azo emva kwaloko azokuhlulela izimvu ney'mbuzi. Bese ufaka umbuso wakhe we-1,000 years. Hallelujah. Na uma uJesu ebuya, ibandla belisezulwini angithi. Angithi luthiwe. Ezulwini ibandla kokuqala, ukwahlulela kokuqala ebandleni, uhlolwa kuphikwa imkhe. Emva kwaloko bese ibandla lingena ku-banquet edilini, kuthokozelwa umakoti eshada noKristu oyibandla. Uma kuthiwa thina simamlobokazi kaKristu, kukhulunywa ngathi uma sipithiwe sesifika le kuyoba le-banquet enkulu kakhulu lapho uKristu eyongena emshadweni nomakoti wakhe. Haleluya. Uma kuphela le-7 years ebuya, uzobuye nebandla abuye nalemhlabeni. Haleluya. Yila ezabe efake ihashe elimhlophe, igibele ihashe elimhlophe, eza emhlabeni nempi yakhe ukuzokulwa empini yase-Armageddon. Inkosi yami engusini nemizwa enkusho la lwela kufika, ngoba uma ungashithwa ley'nhlupho ezihlukene kathathu zizokubala. Haleluya. Lezitsha uyozithola uma ufunda, uyozithola ku-Revelation 16 verse 9 to 21. Yila uhlangana nalezitsha khona. So nakufika ekhaya ufunda ley'ncwadi, uzame ukuhlala uhlalisa kahle lento engiyikhulumayo. So kusho ukuthi bazalwane sibalekiselwa lokuhlupheka okukhulu okungakaze kubonwe, ngoba umphika uKristu after 3.5 years yokuqala uyozingela amaJuda. Ingakho lithi iBhayibheli osentabeni angabuyeli endlini yakhe. Haleluya. Ungasayolindela, baleka ubalekele entabeni. EnamaJuda ayobaleka balekele ePetra e-Arabia. Yindawo uNkulunkulu awenzela indawo la yofihlwa khona. Inkosi yami engusisi. Haleluya. Lithi iBhayibheli kuma-Matthew 24, khulekani ukuthi ukubaleka kwenu kungabi ngeSabatha. Ngithi khulekani ukuthi ukubaleka kwenu kungabi nini? ISabatha lenzelwa bobani? AmaJuda. Ayisilo lethu iSabatha. Haleluya. Okwesibili lithi khulekani laba abanyelisayo, kuyobe kulukhulu.
ngoba uyangalela. Amen. So uMatthew 24 wonke noma ningasho nifuna ukuthi lindani ngoba isikhathi nosune yona nolaza ekhuluma nami khuluma ngabantu abalinde kubuya kwaJesu. Ngoba siyayithanda lenkulumo. Lindani ngoba isikhathi nehora silazi. Funda icontext yonke. Ungamane uthathe iverse lapha. Use yona nangibhamela ngithatha noma iliphi iverse. Thatha njengalokho esifundela kwezimvu. Wasifundela kwezimvu nembuzi akukhulunywa ngezimbuzi, ukhulunywa ngabantu. Izimbuzi laba abaphatha uIsrael ngaba. Hallelujah. Amen ngakho. Germany will pay a heavy price. Ngoba yabulala amaJuda. Always lapho namaJuda yenza ngalo nje ngesilwane. Labo bayojajwa njengezimbuzi. Imbuzi ziyongena echibini lomlilo. Kube khona izimvu. Izimvu ilezi ziphatha kahle uIsrael. Hallelujah. uIsrael abafowethu ingakho kumele sibakhulekele. Labo bayongena ku-millennium ku-1000 years ekwahluleleni kwabo. Hallelujah. Ungenza abantu abakhuluma into abayithandayo ku-Israel. Israel ihlokwa uNkulunkulu kumele umhloniphe. Ungathola umJuda bheka noma angahluleli. Umuntu loyo uyongena ezulwini ngesethembiso. Amen. Lalela mazalwane isicela. Nina bomkhonza nabo sikajwayele ujike ezulwini. uIsrael akaye ezulwini. Abanye ezulwini uIsrael 444,000. Hallelujah. Yiyeza ezulwini. Wena unenhlanhla uyofika ezulwini. Bese uyabuya futhi la emhlabeni. Hallelujah. Lithi iBhayibheli siyophilisa kweingelosi. Akusashadwa lapho, akusaganwa. Siyophilisa kweingelosi. Hallelujah. Angiyazi ingelosi evilaphayo. Amen. Now vilapha la ucitwa uyoba ingelosi enjani ezulwini. Ivila lengelosi nathi uhamba uye kuIsrael. Hayi Jesu, hayi Jesu. Amen. Isithombe nginika sona. So, phikelelani nikhonze uNkulunkulu ekungcweleni. Nibalekele lo labo luzayo. Ngoba kuyona injongo kaNkulunkulu ukuthi singene kiyo. Kodwa uma uzodlala uzongena kule nhlupheko. Hallelujah. Nje ngiyakhumbula ukuthi ulo umprofeti wamanga uyobeka abantu uphawu, ngithi ubabeka kuphi lo phawu? Ebuzi noma esandleni saka-right, angithi? Hallelujah. Uma ungenalo lo phawu awukwazi ukuthenga, awukhona ukuthengisa. Hallelujah. Uyophila ngani? Kuyawufola impela kuthiwa nanti uphawu. Abalufunayo abeze. Uyoziyela uphethwe indlala impela. Hallelujah. Amen. Wathatha lolo phawu leyinhlupheko esibhekene nawo. Nkosi yami enibusile. Phela isikhathi. Ngicela ukuma la. Kodwa ngicela niyokwenza le homework. Sizoyiphinda singene in-detail. Ungavilaphi, hamba uyenza. Ngoba lezi zinto ziyeza. Ama-judgment angu-5. Le judgment enye yakhona. Yesibili lezimbuzi ngale. Manje ngifuna ungena kuma-judgment. So le kahle ibhekene noIsrael. Oyongena ngale uyobona uSathane ahamba ngeenyawo. Manje ungazi uSathane kungumoya. Uyohlangana noSathane impela. Indaba kaJesu ngale izabini yakho uyakukhonza u-Antichrist impela. Ngeke ukhonze indaba kaJesu. Noma kunjalo umoya kaNkulunkulu uma ufunda yena uJoel uzothulula. Bakhona abazosindiswa. Uma ubheka ukubeka nalento kunesiqubu esivela siphethe amahlamvu sembethe ezimhlophe kuba nalawo mazwi ngobani la. Hallelujah. Ayisini bandla la. Lithi ngobani laba abavela emhlabeni ekuhluphekeni okwenzana bekhona. Yilabo abayosindiswa abayokhona ukusindiswa ngalesikhathi lesi seyinhlupheko ezingazange zibe khona. Hallelujah. Wena uzabe usezulwini. Awusheme, asenzeni kahle. Ngoba nokuyisabela siyayisabela. Asiphithweni sihamba. Inkosi yami ngisiza. Siyahlabelela. Isikhathi sami sesiphelile. Siyaphakama thina sonke sizokhuleka.
Uma ukhona la ungasiredi for letezayo lokufitha kuzayo ithuba lakho le kuyakholwa bazalwane ngingakholwa abantu bele banezelo bandini ngevike eliphelayo besilapha esihlakani lakhe kunogogo wakasikhosana utata wabomasilela lo webhayisikile efosmani uNkulunkulu ufike kuye uthi kufike umuntu ogqoke impahla ezimhlophe wathi kuye hamba uyovela ibandla lizokhuleka laka le bandla okhuleka ngalo yilo leli wahamba lokho kuya kumalini besiqhubeka lapha siqhubeka Thursday siqhubeka Monday Tuesday Wednesday sayistopha lapha iphelele inkonzo yethu sekuyoba kuye ukuthi wenzani kodwa izulu limthandile nakasho wasindiswa yena kunabo babamama washaywa umbane evuma kodwa zange alandelele haleluya ulapho khona manje uNkulunkulu uyamkhumbula hamba uyolanda ibandla lizokhuleka la ngoba amfuna omunye uNkulunkulu kulekhaya la. Oh yes, That was the message. oh yes. Ikhathi zokugcina uNkulunkulu uyidonsela baba ngintshela imfihlakalo abahlubukile bafuna ukubuya bakhona abasithintayo bafuna ukubuya ngeke sibavimbele lethi inkosi abalungise babuye uyabona uma ungakaNkulunkulu noma ungahlubuka la uzokulala haleluya ngoba ungowakhe singobani thina ukuvimba haleluya ngelilanga sangintroduce lama abantu abakhulu laba kuya ekuhlubukeni bathi Nkosi nakuthi lezifo esihamba kezo ngayithathi kancane ningayithathi lesikhathi sisise eClarinet uNkulunkulu wasebenza ngendlela emangalisayo kodideka abantu lapha kwaba lukhulu kuselekile ukuthi balungise ngeke ngibabize ngamagama haleluya uma sikhumbula lapha e14 kaShabanga kukhona abathinteka bayalandela bayatshelana kanti nalomfoshu mayelana indaba zebandla lapha ku-social media ubatshela ezikabhoxa kuphela haleluya ziyabathusa bese bathi bafuna eliyilo yileli hambani kahle phambi kwabo haleluya uma befika la bamtholeni right nibemukele kahle haleluya ngoba uyiphethe nina nakusabuchumela ukuwombani ukwemboza yena ukhuluma phansi uma ekhuluma ngebhuku ukukhuluma phansi uma ekhuluma ubeka izinto bani enomsebenzi wethu la nohlango olukhethiweyo ubupristi bukaNkulunkulu abantu abazuzile kumele nishumayele ubungcwele bukaNkulunkulu haleluya into uNkulunkulu asilapha sekuyisikhathi sokuthi abantu baziswe ngebandla ukuhlakanipha okukhulu okuningi kaNkulunkulu haleluya siyahlabelela siyabonga angaba khona ongathi Nkosi mina not ready siza impilo yami uma lihlwithu bandla kungenzeka mina ngingahamba ngoba nginezinto ozasibuleke nazo siqonda ekhaya lithi Yeah.